Siyakhuleka, sikhulekela izwe le-Afrika. Siyacela ukusibekela ngoba konakele isizwe sethu siya ngokuphela. Oh, siyacela, siya. Nanti mama lami. Uyaphila mama? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nawe. Mama, yazi phela nginenkinga lapha ekhaya. Inkinga yami. Ngibona u-right for wena ukuthi ube utante lapha emagcekeni asekhaya. Ngempela. Nabona nje isho isimani sakho siyangichaza. Kwayi wena uyangichaza. Hayi kahle. Awungisimalele ngibona. Mase uyaphenduka. Awuphinde ngibone. Hawu suka nini? Phethe intokazi iphelele. Hayi bo, manje ushiyele ba. Oh mama, ngiyabonga. Ngingabuye ngibone ubani kodwa. Ngesazi phela. Ukuba khona kwakho nje bukela nje usumama wami usuyinto seyubani. Uma ngakusula uzosula uba. Akekho vele omunye umuntu ozomsula ngoba uwena vele ngithembele kuyena. Okay, ngiyakuzwa. Ya mama, yabona nje indlela ongithanda ngayo ayi nami iyangithokozisa. Yabo nje senginawe ngijabulile nje ngibona. Ungcono uma. Hayibo, Kwenze njani? baba, umfowethu lona mama. Ubhuti wakho lona? Impela yena impela. Pho mama. kwenzakalani ngaye? Nami angazi ngikubona nje ngiyaqala ukumbona enye. Impela impela. Kodwa yena nje mama, Ubhuti wakho unesho. nginesho mama. Ngeke ngihlule phela ukubuka umuntu asekhaya. Ngeke ngihlule ukumbona. Bafo, bafo. Baba, baba. Uyangiphoxa baba. Kwenze njani? Mama ngicela umyalo kanjalo ngemuva. Baba, kwenze njani? Bafo wanje. Khuluma nami phela. Bafo. Baba. Izona bafo. Ithi nje qhaba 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 nami bafo. Bafo ngiyayizwa impela kwenze njani kodwa wanje. Angikwazi nje phela. Hey bafo, ngiphuphile bafo. Bafo ngiphuphile bafo. Uphupheni. Uphupheni baba. Bafo, bafo ikhanda lomuntu. Ikhanda lomuntu bafo. Bafo, libuze igazi baba. Libuze igazi baba. Ikhanda lomuntu. Bafo, ithi nje qhaba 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 qhaba. Bafo, bafo, bafo. Beka umoya phansi bafo. Bafo, bafo. Bafo, ngicela ungixoxele kahle isitori sakho. Uphupheni? Ngizonikela ngempilo yami ngomoya wami. Ngizokwenza umhlatshelo wakho. Mayiphathe kuwe, mayiphathe kuwe, ngoba mina ngizohluleka. uNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu onothando, sidalwe izulu nomhlaba. Emagameni amathathu kayisinto nakumoya engcwele. Amen. Baba, siyabonga. Siyabonga ngomusa, Baba, usisi wasenzela wona namhlanje. Nkosi. Kungezelele. Siyabonga kakhulu ngokusivikela ezitheni zethu ezaqhamuka esithubeni singalindeleki. Esigamekweni sanamhlanje, Baba, siyabonga kakhulu. Hallelujah. Ngokusigcina kwakho, ngokusilondoloza, Baba, ngokusifaka, Baba, ngaphambi kwesibindi ngesandla sakho, uNkulunkulu nomusa. Wasiphosela, Baba, ephikweni lakho, uNkulunkulu nomusa. Siyabonga kakhulu, Baba. Siyabonga. Angazi sifika ngempela. Siyabonga, Baba, noma siye saphazamiseka, uNkulunkulu wami, sagejana nabantu abaningi. Amen. Siyaxolisa ngalokho, Baba, siyaxolisa kakhulu. Nathi kube ubudedengu babantu, abantu baba namaphutha lapha nalapha, kodwa uNkulunkulu, kodwa ungaze wasilahlela ngaphandle, Baba, ungaze wavuma unyawo lethu lushelele, uNkulunkulu nomusa. Siyabonga kakhulu, Baba, siyabonga. Isandla sethu ekhanda wangempela, siyabonga. Noma usimehleza la besiyiqalile impi, kodwa asekujile emuva ngoba Hallelujah. siqedele phela into abayiqalile, yabo. Lokhu siyacela nje ukuthi usinike. Maria. Hallelujah. NokuJesu lo. Hayi, uyophendula umthandazo wethu. UJesu lo, baba. Abafethu, uma umfundisi wala, asambeni. Uyena. Xolisa, mama umfundisi. Njani? Kuyaphileka. Kambe ubhuti uba igama? Ah, mina bangibiza umjovo. Okay, Mjovo, mina umama mfundisi wazi wabukela u-cute. Hayi, beauty. Umuhle indaba. Hayi. Watatazela nje. Awukazi ube nentombazane noma intombi nje isikhethanyana nje. Hayi phela, zikhona ey'ningi manje. Awusamuhle. Nkosi yami. Awusamuhle, sondela. Hayi. Yini? Watatazela. Ukuthi usijahile yona, mama, yabo. Khululeka, ngizokuhambisa ekhaya. Ilapha ekhaya. Hayi. Yo, Nkosi yami. Ikude kakhulu, mama, ngeke uzokwazi. Ngezandla Hayi zakho. bo, sandla sami. Ngikamaka. Kodwa hayi phela, bayasho baningi basho njalo umntanga bami, kodwa Bayeke lapho. Khona mina. Noma ngingene ithuba. Ithuba. Ithuba lokuchaza. Akusebenzi. Cha, ukuthi phela Mina nawe la. Angizelanga le nto uyoyenzayo. Okay, awuzelanga. Hayi bo, kanjani? Chaze kancane. Nkosi yami. Hayi. Sondela. Ima. Wo. Sonde akho wo. Cha, mabethe. Umoya ongcwele usibhekile, umoya Akho ongcwele. ngcwele. Sondela mina. uNkulunkulu Hayi bo, uNkulunkulu wayo. usibhekile. Kodwa wena wathathwa kuyishimane kanje. Ikhanda lomuntu, bafo, hawu bafo, ikhanda Imali, lomuntu, imali, bafo. baba. Usho ukuthi wena umane waphupha ikhanda lomuntu, then waba nje? Ikhanda lomuntu, bafo, ithi qafa. Bafo, kodwa mina ngibema ngazi ngobhuti njena mina. Bafo, imina lo bafo, imina lo bafo. Nami, bafo, ngiyabona ukuthi wena mpela, kodwa manje masunjena yini? Bafo, ikhanda, bafo, livuza igazi, bafo, liphethwe inyanga, bafo. Bafo, angikwazi. Bafo, ithi qhafa, ithi qhafa. Bafo, eh bafo. Bafo, bafo, ngilinde phela imina nje. Manje wena uzomlandela. Uyaphi? Manje wena uma uhamba mina ngizosala ngimile la. Mama, ngithi ngizama ukuzo inkinga yabafo because ubafo unenkinga. Ngisale ngimile mina. Ngime ke mina. Mama, xolisa, but ngicela u-understand isimo engikusona nje, mama. Kusho ukuthi uma uhamba ke phela uzothola naye ubafo wakho. Mama, please, nawe yabona mesijwabe kusisi wakho lo, bungeke uze Uzoqhathanisa into engahlangani-ke manje, usisi wami ungenaphi la? Ngiyaxolisa for ukuniqhathanisa, but nami ngizama ukuzwa isitori sababa, ngizama ukumthanda. Kusho ukuthi kumele ngihambe-ke mina uhambe ubafo wakho. Nizobona ngobopho ubavela laleli, nizobona ngobopho bantu abami, ngoba vela laleli nje, nizobona ngobopho. Hey, kazi sizofunani-ke lo sisi, hawu Steph. Sabantu bala. Eyi. Nizobona ngobopho, nizalatshelwa ngempela. Bamfundisi, Yeah. nginenkinga lana. Hayi, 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 hayi. Ingabe sengizela ney'ndaba phela wena avuhleka. Hayi cha, Hayi ke. angihleki. Ake singene endlini. Uzeleni-ke ntombi ngoba ngiyakwazi ave ukhohlakele. Mamfundisi ngifuna ungisize nje ngenyanga nje engingaya kuyona izonginika umuthi. Kunosisi nje ongimise kabi nje ngojuba wami. Manje sisi ungiqala kangaphi mina? Ungibona ukuthi ngazana ney'nyanga, uyakubona ukuthi uyangeyisa. Ngazi ukuthi mina ngiye ey'nyangeni ngiyophatha imithi, ngikholwa. Uthini kumina wena? Mamfundisi angisho ukuthi ngiyakuthakathisa. Phela nje ngifuna usizo lwakho, ungitshengise inyanga engingaya kuyona. Uthini kumina wena? Ngoba mamfundisi ngiyabona ukuthi ubaba umfundisi uzwa wena. Angazi ukuthi yini le wamenza yona ngoba nasesontweni uma ukuthi uyashumayela umuthi wena akathuli uyakwazi ukuthula. Akulaleli. Mame Shano, uyabona ukuthi ungithatha kancane wena ntombazane, uzongihlubula umoya. Kahle kahle uyangipecula umoya. Ukuthi mamfundisi ujuba wami ngimthanda kabi, angifuni lutho ngaye. Cela ungisize nje ungitshele leyo nyanga itholakalaphi. Itholakala ngale emakhosi kodwa into engimele uyazi ukuthi avisabeke isilwane ngathi izoza ha uhamba wedwa. Ha, kanti mamfundisi uyasabisa. Kona nje mina uzokangisize ngalento engiyifunayo. Phela nje ujuba wami ngimthanda kabi, angifuni lutho ngaye futhi. Kani-ke usizo lukhona ntombi kodwa kumele ufuthe ephaketheni ngoba uyaluma. Makuwukuthi awunayo imali uvele uyeke ungayi. Hayi kulungile mamfundisi ngiyobona khona. Hayi phela ujuba ngimthanda kabi, angifuni lutho nje ngaye. Ngoba nje uyangibona nje nawe ukuthi nje ngingadlangadla kajulu. Eyi mawuthi ngiyakubona-ke sisi ukhuluma iphutha. Ngibona uyintombazanyana nje ungangifaki lapho. Wena zikhandela ujuba wakho awukho kule zinga. Ujuba lowo ufuna mina. Wena kade ngakubona ukuthi vele bathanda nje abafana abancane ahazi wangicasula. Unamanga lo Nonkiroyi. Ujuba uzogcina la kumina. Uyongibona nje ukuthi njani nebele elakhe liwile ngathi lidansa isibhathile. Owami ujuba. Mali ngicela ungithande njengoba ngikuthanda impilo ayikulula ma ungekho nami hlala ngizulazula ngifuna wena cela ungipha amandla ami yokuthanda uze ungangisondezi ngithukuthele ezinsempini afike mafika zibe maziwe sobuya ngo-6 sobuya ngo-6 gcwele iviya lamantombazana yokhala. Watatazela nje. Awukaze ube nentombazane noma intombi nje isikhethanyana nje. Hayi phela zikhona eziningi manje. Awusamuhle. Usiyami. Awusamuhle sondela. Hayi. Yini? Bwana, yini manje? Yini zidala zenu manje? Ufunani la? Wena bayilubuyele kini. Ngoba into zakho azihambi kahle. Ukuthi bazophila impilo e-right. Ubuyele kini. Hawu usho ukuthini uzakubuyela ekhaya? Buyela ekhaya. Kodwa kwakhumbula ukuthi mina ngiligolide ngane yami ngiyayifuna le mali kodwa ingabile. Sho mfethu macaleni. Yini leyo? Awuyimashise mfethu siyibone loo nto leyo. Le nombolo le macaleni. Hayi ngiyakhuza mfethu angisafuni ukuphila le mpilo. Indawo usho njalo macaleni. Hayi ambambini mashisa wedwa le nombolo. Kobani macaleni? Mashisa wedwa le nombolo. Indawo usho njalo. Hayi uyazi. Macaleni understand macaleni indawo usho njalo. Uyazi kuzodalekani la. Kodalekani. Uyahlanya la cutie, sefane ngibone ehlahleni. Ngoba azisho njalo, fanele ngibone ehlahleni cutie mfethu. Uyowenzani dad? Ungishiya nobani mina macaleni? Macala mfethu, fanele ngilungise impilo yami mfethu usinawana. Mina ungishiya nobani ngoba uyasukaphi nawe? Ngikudalela zonke into zami, ngakutshela yonke impilo yami. Wena manje uthini? Cutie, awukahle mfethu, ngifuna ukulungisa impilo yami. Yeke mina ungishiya nobani? Ungishiya nobani? Ngeke ngikwazi, ngeke ngikwazi ukuza. Angifuni ukuyiphila le mpilo. Cutie, angisafuni ukuyiphila le mpilo mfethu, angisafuni ukuyiphila mfethu. Mfethu, angisafuni ukuyiphila le mpilo. Cutie. Cha wena jwayela wena accuse. Jwayela wena wonke wenza ukuthi kube nje. Ngithi welapho ujabulisa mambo indaba zami nawe dalisesabalele. Ngithi welapho ujabulisa mambo indaba zami nawe dalisesabalele. Ngithi welapho manje life yami nawe seyiphenduka iHollywood. Khona namahlaya lana wenza isitsha sethu sijabule. Kodwa ngangikwenzeni uzongibukanisa nezwe. Kodwa uzongibukanisa All I ever had is you. Stood up for me when I couldn't find myself. Ngilahlekile. Hayi, ngiyaniswa, ngiyaniswa abantu abadala, ngiyaniswa. Kade ngangikulindile mntanami. Hayi. Thokoza. Ngibone ngathi lento iseli namadoda, inendoda phakathi. Mntanami ngabe lo muthi. Ayi, ayi. Ngabe lo muthi okudingayo unesiqiniseko ukuthi awufuna mntanami. Ayi. Ayi bo, hey, hey. Linasithandela awumeje ngilosetshesisulweni ngiyaniswa. Ngiyaniswa mntanami ngisithi isimo sikamoya. Uzela ngesimo sendoda ukuhlushwa indoda ekhamba unoze ngithi ngiyayifica khona unakwe. We! Ungimise kabi mntanami, ufuna umuthi, ufuna ukungigudlula. Hayi bo, vumani bo. Yo, ngiyaniswa madoda, ngiyaniswa. Mntanami, lo muthi engizokunika wona ukhetheke kakhulu, umuthi ongiqhamuka kubantu bakamshengu idalwe. Hayi bo. Ah. Mntanami, le nhlamvu lena awuyivaleli indawo, awuyivaleli indawo. Inhlamvu ihlala kuwena, mntanami. Uzothi uma ufika kule ndoda, indoda yakho, uba mntana abantu abadala bathi ujuba. Mntanami, uzothi uma ufika kule ndoda uyifake kapha. Ah, yinto kakamafuso. Uzothi uma ufika kule ndoda uyifake ngaphansi kolimi le nhlamvu, uyangizwa, mntanami? Hayi bo, nhlohlo zamanzi baphatha kakhulu baseyintabeni phansi emgedeni. Ngiyanizwa, ngiyanizwa. Kanti-ke usizo lukhona, ntombi, kodwa kumele ufuze ephaketheni ngoba kuyaluma. Makuwukuthi awunayo imali, uvele uyeke ingane. Umuthi lo ufaka ngaphansi kolimi, mntanami. Uma ukhuluma naye, ukhuluma ungaphansi kolimi, wenza isiqiniseko sokuthi lo muthi awuqathaki, mntanami, uyangizwa? Hayi bo, lo mawugaza uwufake endishini, ukhulume, mntanami, konke okufunayo, ofuna le ndoda ujuba ikwenze. Hayi bo, umnakwenu kuphume kujula banukelane. Lo muthi-ke lo, mntanami, omaziyo ngenkathi ugeza oyisancinza sakujuba, umbize ngegama, uyangizwa, mntanami? Ayibo, lo ukwife ngoba abanye uyabazi, abanye awubazi, ubabize bonke, uyangizwa, mntanami? Yo, ungenkathi ukhwifa ubabize, ubatshela ukuthi baxabane bangabhekani nojuba. Kuba ukuthi-ke, mntanami, abasabhekani, uyangizwa kodwa ukuthi ngithini? Hayi bo, kulungile, mntanami. Le mithi uzoyikhumbula noma ngikuphindele, mntanami. Lo ufaka ngaphansi kolimi, mntanami. Yonke into ekhuluma nojuba ubungaphansi kolimi. Lo muthi awuvaleli entweni ethize, uyangizwa, mntanami? Lo, mntanami, ngithe abanye uyabazi, abanye awubazi. Obaziyo, ngenkathi ugeza ubabize ngamagama, ngizwa, mntanami? Uyakhwifa ngalona. Hayi bo, uyakhwifa ngalona, mntanami. Ubize labo ongabazi, usho ukuthi bangabhekani, omunye abhekele omunye, aphinde abhekele. Mntanami, uyangiqonda? Kulungile. Hayi, thonga lamavuso. Hayi, kahleni madoda, kahleni. Hayi, inkanyiso, iy'nkomo zodonga bafuna kubobondo abahlanu, 50, 10. Yo. Makhosi, kamanje nalana sengiyinzubane ezincane nje. Hayi mntanami, ungakhathazeki, ungakhathazeki. Thatha igazi-ke manje, uyangizwa? Eyi, umthanda ngempela lo mlisa, umthanda ngempela lo mlisa. Yebo, makhosi. Ungenza noma yini. Noma yini. Mntanami-ke, njengoba kunjalo, ngifuna ingane yasemndenini. Makhosi, ingane yasemndenini. Sengishilo, ngifuna ingane yasemndenini, mntanami. Angisahleki, angisahlali, akusekho ukubuyela emuva. Eyi, uyangizwa? Makhosi. Sengiqedile, mntanami. Ukuphuma kwakho la, uyagaqa esigodlweni sodonga lamafuso. Uzothi usungaphandle komnyango, ume ngenyawo, ungayifaki ihlamvu, uze uyophuma ngesango ungabhekanga emuva. Uma usufikile ngaphandle kwesango, usungawubheka uma uzodonga. Eyi! Ngizonikela ngempilo yami nomoya wami. Ngizokwenza umhlatshelo wakho. Ngizonikela ngempilo yami nomoya wami. Ngizokwenza umhlatshelo wakho. Ngiyanibingelela, bazalwane. Bingelela izambeli zethu ey'khona esukwini lanamhlanje. Bazalwane, ubaba engathi usashawe isikhathi kancane, kodwa usefikile khona la, usabhizi. Sacela ningadinwa, simlindeni. Esontweni lami bazalwane masekugcwale bazalwane. Bazalwane, kuqale kuyimanje bazalwane. Yazi bazalwane lento le engitshengisile ukuthi uNkulunkulu uJesu Kristu uyaphila. Amen. Uphila thina sonke futhi. Hallelujah. Bazalwane, ngibonga ukuthi nibe khona. Oh, amen bazalwane. Hallelujah. Oh, amen nakholwa. Amen. Bazalwane uNkulunkulu uyanithanda. Amen. uNkulunkulu uyanithanda bazalwane. Amen. Ebazalwane ngithi uNkulunkulu uyanithanda. Hani ngahlala phansi bazalwane. Oh, amen bazalwane. Amen. Oh, amen makholwa. Amen. Yazi bazalwane uNkulunkulu uyaphila. Mina bazalwane bengilapho sikhutheni bazalwane. Insangu bengibhema mina bazalwane and futhi bengishuka futhi bengikwazi nokugoqa. Ngompetha-ke uma usugoqa-ke ensangwini asukumpetha amajita omabura omabukhati omsawaba bavume wena uthi hawu nswembu. Shuthi ngelinye ilanga bazalwane hambe ebusuku bazalwane ngiyofuna yona insangu bazalwane. Ngiqalekile bazalwane ngingalaleki ngo-1 ikhathi ebusuku. Ngiqalekile ngifa ngizwe ukuthi hayibo ngeke phela ngiyakwazi ukulala la ngeke ngilale. Kwathi bazalwane ngisahamba endleleni bazalwane ebusuku. Ngezwa wesifazane ekhala. Hayi, msizini. Hayi. Umuntu wesifazane phela lokhalayo. Bengithi ngiyabona nangu hayi uyasondela kumbali umuntu wangasekhaya uyayiphuzela futhi black uthi. Ey, uthi cela ungisize malume. Hayi bo bazalwane uthi malume kumina. Ade ngibize ngofuthi izolo lo. Hayi. Kodwa ngathi yazini. uNkulunkulu khona. Amen. Ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu khona. Hallelujah. Lo mntwana nje ehlangana nami, kuba ahlangana nami ngokuhlangane nobaba. Inkosi bazalwane. Njalo lokho ningibone bhuquza baphansi. Njalo ningibone bazalwane, inkosi izosindisa. Shuthi bazalwane ngaleso sikhathi bazalwane nentombazane sengiyisisa bazalwane. Ngayithatha bazalwane ngayinayo endlini yami. Ukuthi bazalwane kwenzakalani endlini yami bazalwane hey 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 hey. Umtshela phela ukuthi mbali akho mbali. Hayi kumele uhambe phela mbali. Ngiyaselapha mina lento engiyenzayo. Kodwa nakhona bazalwane ngibona nginganakile kangena. Bazalwane. Bazalwane bashaya iphali mphakathi. Bazalwane bangigcoba bazalwane. Bangigcoba bazalwane. Yini esikholelwa kuyiphatha vele esihlalela. Ebangigcoba bazalwane. Mina nje ngicabanga ukuthi Silima sengane. Hawu sithando sami sengaze ngilimaze kangaka. Manje ufuna ukukhala ntombi. Ngiyakuthanda. Hayi uthanda unamabhada ngazi amabhada wena. Angisakuzwisisi kahle. Hayi wena. Angisamuzwa, angisamuzwa wena. Usuyangibhora. Bathi straight emthwalo umogabazini. Bathi straight emthwalo umogabazini. Mawufuna ubumnandi uzokuthola. Mawufuna ingane fresh, woza. Mawufuna ingane fresh, woza. Ey, awoza. Bathi straight emthwalo umogabazini. Bathi straight emthwalo umogabazini. Yeah. Mongena bathi mphathi, phathi. Mongena bathi mphathi, phathi. Yeah. Phethe imali. I just wanna let you know you matter. I don't like it when I say it out loud. Kodwa uyabona mhlangikwenza. Ngiyothi mama amele lapho ngiyobe ngishayela isilima ngempela. Lapho ngidlula khona kusuka amaphepha sengathi ngidrive uphephela. Ezinomona zingibize ngenswela. Wow. Manje mjolo ukuthi abantu uzoyikhipha ngubani? Imini yonke. Nation ngani yami nawe uyazi. Ah wena mfethu. Mfethu amancane mfethu. Yebo leya moto leya. Adonne moto leya ifika ngokujuba lapha leya. Nation Sportseng. Awumtsheli lo. Ngathi iyona nje leyo mfethu. Nation iyona Sportseng. Lalela, ngicela ke manje nakho. Sengisamukela uqondile ke manje sithi. Yabo le moto le. Wena moto ezosifisa kojuba. Wena moto ezosifisa kojuba. Ngiyakuzwa nje. Intwana yazo. Le moto yakamasipala le yasibamba kamasipala. Iyona impela. Iyona Sportseng. Asikhale kuyona manje. Nation nja yami. Lesibona. Naso. Manje ufuna ujuba. Ufuna ujuba nentwana yakhe. Mntwana bro. La uzowenza nawo plan njengendoda uzowenza nawo plan. Kodwa ngiyamfuna ujuba. La ikhona. Ngifuna sisimthole. Ngiyamfuna. Ujuba nentwana yakhe. Mntwana bro. Mazi. Nation. Baba. Sesidinga ukuthi Umthola bro. La wena hlezi uhlangana kanjani nawe wena lapha kuthini? La hlezi ngihlangana khona. Uhlangana kephi uhlangana? Asenzi kusinzi esoyithola ngayo kusasa. Semdinga ujuba manje. Kade izoliyana. Ngiyaphuthuma. Ningalimazi phela madoda, ningalimazi. Nami uzokwazi ukwenza into efuna ukusuyenza ngesinkimazi. Yes. Usole ujuba njalo. Masifika ujuba nje ngokuphelile. Juba. Nazi lentwana. Awuyibiza. Wathi umakala kancane kamasipala. Mfana. Malume. Nazi intombi mfana. Malume, into yakho ukuphuza mama uzosiphatha nabanye nomakhelwane. Intombi azangifuni. Usidalela izitha malume, ngoba sinazo nje lezi. Oh mamncane bakho wena mfana. Uzosiphatha nabanye. Bafethu anikahle bafethu. Yebo wena phuma. Anikahle bafethu. Ah, siyabonga. Hlala phansi, ayikho into ozoyenza. Ngiyaxolisa bafana bami. Angithi wena umshayeli, wena ushayele igebengu, ushayele ujuba. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisela man. Wena nengane yakho nidudana ngomqondo ongasile. Ngiyaxolisa, Thula, bafana, thula. ngiyaxolisa. Angithi uMichael Schumacher wona ungibashayelela umshayeli omkhulu. Thula! Ngiyaxolisa. Thula! Ngiyaxolisa. Ucabanga ukuthi uzophelelaphi le ntona yakho? Eh? Ucabanga uzophelelaphi? Thula wena. Yes, ngithule. Ngithele. Phuma wena. Shayela malume. Uzokwenzani wena? Nasilima kwensilima ngithele. Mfana wami. Nishaya ijuba. Ya, shaya lelo juba bokho khumelo. Thina labo khumelo. Yes. Nishaya ijuba. Lezodaleka manje usishayise lama pillars lawa manje siyawadinga ayikusasa njengamanje. Mfana wami. Angishawo mina. Hey, mafoni baba, shesha baba. Mshanami. Uyakuba malume. Mshanami angishawo mina. Uzokwenzani? Yimina oshaya abantu. Angishawo mina. Yes. Amafoni. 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 Yini ongayazi? Sawadayisa amafoni. Amafoni. Hey, amafoni baba, amafoni, amafoni. Sathenga utshwala. Wethu, wethu. Eh, ngiyachaza. Wethu. Vula amafoni. Kusheshe baba, chaza. Vula amafoni. Sathenga utshwala. Sangane isijuba yeso. Mshanami. Hayi malume. Mshanami ungakhathazeki mshanami. Ngcono kodwa malume sizofa nawe malume. Ah, amafoni ntanga ngeke mina. Unamafoni. Ujuba mina mshanami. Ujuba mnyama mhlophe mnyama ngowezulu. Abakwazi laba. Amafoni madoda. Mshanami. Malume. Khambe indawo yeserious ngempela mina. Khona into ezoza rilesa mshana rilesa mshana. Khuluma ngani? Khona into Ungasithusi wena. ezoza. Ayikho nje eshoyo futhi ungasithusi. Asisabisi. Sikusathi manje. Khona into ezayo mshana. Ngithani mshana? Bodla. Bodla bafethu. Bodla usukhona bodla. Yena bani bodla? Siyagoduka mshanami siyakhaya mshana. Nangu bodla usefikile. Samadoda, silwane samadoda. Kuneyilwane. Siyagoduka manje mshana. Siyahamba manje. Asigodukeni, asigodukeni. Mshanami. Sambe, sihamba manje, siyagoduka manje. Hayi sihamba nawo ungeke uze nimbone. Sasumakalabhana. Sihamba nawo, ngeke umbone. Buka bajamile okhokho. Bajamile ngifuna ukubaba wokugcina lapho. Bathi zipho. Mina kade ngishawe ikhanda la noma. Nami mfethu. Nami. Bolova. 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 Bafethu. Bafethu, bafethu. Stop. Nishi. Stay. Yo, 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 yo. Hey! Hey, mfana wami. Hey! Yeah! Hey! Juba. Juba. Mfana wami, angikwazi nje mina. Usudlala abafana, abancane abafana lapho. Juba limhlophe limnyama ngezenzo. Tshakaduliswe intombi. Awu madoda, mangena emzini wamadoda. Salekhala abafazi. Mfana wami, angikwazi nje. Angikwazi nje. Yabona manje njengoba sesisuka phezulu nawe ntombini. Yabona la ngizosa into ey'nyanya zamanzi manje. Funa bahlangane mfana. Ngiyakubona mfana wami. Hey! Uyasondela mfana. Uyasondela uyangoqina uba indoda manje. Uyangoqina uba indoda. Yeah. Mfana wami uyaqina manje. Ufuna uqine ube indoda. Sizosebenza sinawe. Hey! Yeah! Mfana. Yabona njengoba ngikushaya inhlanga lezi ngikushaya zona. Hey, angibhedelwa mina. Angibhedelwa mina. Ngikuficile lapha usebumnyameni lapha. Ngathi ngeke. Ngeke. Hayi mfana ngeke. Hey Juba, into oyenzayo mfethu angisayithandi ngempela. Umuthi wangenza usawusebenzisi ngendlela. Uzodlala abafana abancane. Ukhe kumeloni mama lapha. Ejuba mina ngibhedelwa mina ngiyaziwa ngenyanga nawe uyakwazi lokho. Uyakwazi lokho. Hey boy. Abafana laba. Abafana ngibadinga phansi labafana. Ngibadinga phansi labafana, ngibadinga phansi labafana. Mfana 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 udlalile ngamandla ami mfana. Kodwa ke manje njengoba sengike ngakufaka lapha endumbeni, njengoba kade ngikulandile khona laphayana. Uyabona mfana ngeke baphinde badlalele kuwena manje. And yabona ke manje lo muthi engikunikeze wona. Engufake la kuwena egazini. Uzokwenza ukuthi uvele ube isilwane straight. Ube isilwane mfana. Uthi uma ungena ungene dothuto, ngifuna ungene dothuto mfana, ubashaye ubangqaphaze. Boy. Ya mfana. Bafuna phansi bonke labafana. Ya mfana, ngifuna mfana unginikeze induku yakho isebenzisayo, insimbi yakho mfana. Ngithi ukuyithinta thinta. Angeke uzugeje mfana, uzoshaya khona nje. Hlisa umoya Juba. Hlisa umoya mfana. Yabona boy. Juba. Nyanga yami enkulu. Juba. Funa ukungqaphaza umuzi nomuzi. Juba. Eke ngihlala okhokha amaloni kanje. Yazi wena-ke mina mfana wami. Izwa nale mithi yakho, le nduku zakho. Siyasebenza manje. Sebenza mfana. Siyasebenza manje. Majuba, gijima Juba. Ya. Athathe mfana. Juba, sebenza Juba mfana. Ngifuna abangonde labo khokho maloni. Hawu. Mfana, hamba mfana. Bodla. Hamba. Ngifuna kwenzeka isigameko. Uzokwenzeka isigameko. Hamba mfana. Hamba Juba mfana wami. Awu, Juba limhlophe, elimnyama ngesenzo. Awu, jenisiswa intombi namajongosi. Bangena emzini yamadoda, kusale ekhaya abafazi. Awu, hamba mfana. Crush yami lona. Kwaqina sengiphethe zonke nekhiya. Mina nginkunzi umkhuluthu, shuyisintuthu enkulu. Mangiphuma la ngidle zami thukuthuku, ziyanginika ziyangigeja. Kana amavula. Malume. Funa ngikhombise udothi udowo labo khokho malume. Khuleka malume, ngiyakwazi makubo. Angishona naye. Oh, hayi sesho ukuthi siyaqhubeka. Yebo mntanami. Awu mama, awu anti. Wena ma antiza sifunela umjovo. Umjovo ubani umjovo? Umjovo anti. Umfana wethu umngane wethu lo. Oh, Simphiwe. Yebo. Awuthe uma wakhe. Yebo uma wakhe. Uma wabo. Uma wabo. Uma wabo mjovo. Naleli khokhomelweni wani umzali. uNkulunkulu sasithanda mfanami. Mama kade sixakekile sifuna ingane phela sifuna kubo. Nkosi yami. Oh Jesu, wow samthola umzali. Mfanami. Malume. Oh, Kwenzakalani? uJesu uyabuya, uNkulunkulu uyabuya usimakade. Hayi bo. Yebo. Kwenze njani mntanami? Ingane isinyathelele ijuba, ijuba lisakwazi ukundiza. Kwenze njani? Abantu bami ngenzeni? Izono zabantwana ziyowela kubazali, nezoyise ziyowela ebantwaneni. Mama, abantwana bake banyathela ijuba. Nibona manje ijuba lisakwazi ukundiza. Hawu, shiyela amagugu. Amagugu. Awushiyela amagugu. Nina bomama iy'ngane zenu zidubula ujuba. Benicathi nizophelelaphi, he? Benicathi nizophelelaphi? Ntwazile manje la, khamisile. Hayi bo mama, anikhuze iy'ngane zenu nina. Angazi ngizolikhuza kanjani senifile. Angazi ngizolikhuza kanjani. Malume, ukhulume la mhlawumbe bazokuzwa yena ngazi ngoba befile bazo. Futhopopo la nina! Yolala indaba. Nihambe nithamuda indaba eningahlangene nazo! Sizokwenzeka isigameko. Sesenzekile. Sizokwenzeka isigameko. Sithobile bafethu. Chubu sevele wafika lapha esigela futhi esikhulu wadubula uBhebhe. Ubhebhe. Ufile uBhebhe bafethu. Mfethu sikhuluma nje manje uBhebhe ulele emoshwari mfethu. Ulele emoshwari umuntu ongenacala mfethu. Nithini ngemndeni yakhe? Nithini ngemndeni yakhe? Angithi inganxele. Nawe mfethu. Inganxele nje. Mfethu ukuba nangiya ngacishe ujuba semthami. Yini inkinga lapha? Ikhanda lakho Angithi yini yini? Zonke ngaphakathi ma! Hey, ngithi ngena ngaphakathi. Zonke.